Ubolile induku umfundi waseHammarsdale obenza umatikuletsheni eKibhite nentombi emqashweni angiqale ngobingelela ngikwamukela le channel eMaswidi mina production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi go subscribe. Mawuqeda ukubona i-video shaya like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engeze ngalo njengamanje luthi-ke usale emabokoboko ebusweni nasemzimbeni umfundi oneminyaka engamashumi 20 kamatikuletsheni wakezinye zezikole zaseHammarsdale e-Unit 2 entshonalanga yeTheku kulandela ukuba-ke atitinywe ngamalunga omndeni wentombi yakhe okusolala sengathi bekuyindlela okumphoqa ukuthi-ke ayeke ukukipita nayo. Singekwazi ukufaka lezi zithombe salolu daba ngenxa yobusensitive balo, kodwa-ke echaza nje lo mfundi uthi lesigameko senzeka ngesonto ezintathakusa ngenkathi yena nentombi yakhe belele kamnandi emqashweni ahlala kuwo ukuze ezokwazi ukusondela esikoleni laphenza khona umatric. Echaza-ke ngawakhe amagama uthi-ke besilele kamnandi nje nesithandwa sami ngenkathi siza umsindo wabantu benqonqoza ngesankahle eminyango befuna ukungena ngenkani endlini yami. Ngiqale nganqaba nje ukuvula ngoba intombi yami isho ngawayo amagama agcwalisa umlomo ukuthi yona ayifuni ukuphindela emumva kanye nabo laba abazoyilanda. Uthe ngokuqhubeka kwesikhathi bebona ukuthi asifuni ukuvula umnyango, odadewabo ababili balentombi kanye-ke nonina wayo lentombi baqala ukukhahlela isicabha manje befuna ukungena ngenkani, okuyilapho esibone khona ukuthi hayi kungcono sivule ngoba phela manje bazosonela indlu le esihlala kuyona. Kuthe sengivulile eminyango bangibamba bangishaya bangihudula phansi bayophumela nami ngaphandle bengihlanganyela bobathathu kungekho nokuncane engakwenza ukuthi ngizivikele kulesi simo. Baze bangiyeka ngoba sebebona ukuthi hayi sengilele phansi manje sengiphelelwa amandla. Kuchaza yena-ke lo mfana echaza uthe emva kwalokho bamshiye kanjalo bathatha intombi yakhe bagoduka nayo bayiphuca nefoni njengoba kuze kuba imanje akakwazi ukuxhumana nayo ocingweni. Intombi leyo yona ibisiqedile isikole yasiqeda-ke ngo-2021. Eqhubeka-ke echaza-ke umgilwa uthi-ke okunye okungiphathe kabi kakhulu ukuthi abagcinanga ukungilimaza nje kuphela kepha baphinde bacekelela phansi ne-uniform yami yesikole baphinde futhi bagqibela nezincwadi zami zesikole engingazi ukuthi-ke khona kuhlangene kanjani ekuthandaneni kwami nengane yabo. Kuthintwa-ke omunye wabazali balomfana usiqinisekisile isigameko egcizelela nokuthi-ke okumphathe kabi kakhulu ukuthi yombili imindeni biyazi ukuthi-ke lezi zingane ziyathandana njengoba-ke sezineminyaka emithathu sithandana. Uyamangala nje manje uma ngabe-ke ingane isishawa kanje. Echaza-ke ngawakhe amagama uthi-ke bekungangcono ukuba-ke beze kuthina kwahlala phansi kwasekukhulunywa ukuthi-ke inkinga kanje ingalungiswa kanjani, hhayi ukuthi-ke belungise izinkinga ngodlame olunjena ebabaza. Uthi-ke kube kuya ngaye yena bezothi umfana wakhe akahlukane phansi nalentombi ngoba uyabona ukuthi-ke abakubo abafuna athandane nayo bese-ke kuba-ke nokuthula phakathi-ke kwale mindeni emibili. Kuthintwa-ke ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uConstable Thenjiswa Ngcobo uthe amaphoyisa aselokishini iMpumalanga aphenya amacala okushaya nokucekela phansi impahla mayelana nesigameko sokushaywa kwalomfundi ngabantu abaziyo nabaziwayo endaweni ahlala kuyona. Uthe kwamanje akukaboshwa muntu basaphenya ngalesi sehlo. Ngiliphethe lapha-ke lolu daba nganza kwethu. Ngiyacela ukuthi hlangane nama-comments ungitshele ukuthi wena ucabangani ngalesi sehlo esehlele lo mfana. Ingabe abazali bentombi benze kahle ukuthi balande ingane yabo ngesankahlu esingakaya noma ibikhona enye indlela abangalungisa ngayo izinto noma mhlawumbe izingane kudala sitshelwa kodwa-ke zingezwa? Cela hlangane nama-comments ungitshele ukuthi wena ucabangani. Ngiyabonga.